Vele bayagcwala amajitha man, and yazi nawe uyakenya man. Ngivele mangibona amantombazane ngivele ngiwe phasi, angazi yini. Uthi bembeba ngomufana gcobo, mangitibona ngithi ngathi bembeba, ngathi ngiyahlanya man, ngathi ngivele ngifake iqemba lengcondo. Ayi, vele bantu bangibona ngathi ngiyahlanya, bayangena bafana bami, bangena kudlula igremba. Ah, come on man, bayagcwala ikasi man, into eningi ngihluphe man. Come on man, le beat eshayako lana man, ngishaya ukudlula inhliziyo yami. Hayi, nanani ngiyanazi bafana bami, nidlula abafana bami labancane, and then nina yangazi man, vele ngigcwale like kasi man, kuthi usibilizane man. Come on man, bagcwala abafana bami, angibuki bafana bami. Hayi, awumajaha ezivele ashile, ngeke nimthinte phela, vele nithule, ngoba nguye umajaha. Thinta abantwana uzokuginga ngempama, ufuna bakuthinte uzokubhoxa ngediki, awoze uzobenya phela, sicule lapha, athula abafana sashisa impama, ngena umajaha sakhipha amalayini. Bathi uyagula umajaha, akakhulu uphilile, ufuna abantwana bazothinta lena, ngoba umajaha phela yena uphilile, onetidokutisa kutisena kathathu, phela nimthinte sokukhomba sipha, yena umajaha mani, yena umajaha akakhuli uphilile, yena umajaha mani. Ya ndoda, ngabo-create indzaba ngami, ngoba mina nga-create ekusuthande, tshela ngiyokuhleba uzubhoyila amaqanda, udla amaqanda nesinkukhana, nawe uyazi and then ngaphuza igremba yami and I do the story man. Kena ngigcwala kanjani ngami, and ngiyakutshela ndoda, mina ngijima ngesemende boy, angijimi ngezinsimbi man, ngoba insimbi ivele iphukela kimi.